Lento yakho yokudakwa amambawu inzima ngempela, ibuhlungu. Clearly lesihlalo okusona akusona esakho futhi asikufanele. Lo mphakathi owuphethe awunendaba nawo futhi. Wethu kubi kubi umgibe lo naye ke uveze uvo lwakhe ke laphana ke odabeni ke oluthinta yena ke ongangezwe lakhe ke laphana ke sikhuluma ngaso ke isilo ke samabandla. Umgibe ukhale ngokuthi ke laphana ke akubanga right ekutheni ke isilo umuntu omkhulu kangaka abize inhlamba noma khiphe inhlamba ke ayibhekisa kulona ke unyazi lwezulu ke laphana ke ubaba uShembe ke laphana ke. Umgibe ugxeke kakhulu leso senzo ke laphana ke waphinde waveza nezinye izinto ke ethe ukujulajula ke ekukhulumeni kwakhe. Kodwa ke ngale kwalokho bafowethu nantu udaba luyaqhubeka khona la kwisiqiniseko SA Media. Amagama amabi esiwasho unyazi lwezulu ukushembe. Angiyikhondoni bafowethu, but ngathi kungcono bafowethu, okanye kuzwakala kangcono uma uShembe ethi wayithi abantukazana yithi nje imgodoyi, kunokuthi eyothukwa umuntu omkhulu kangaka nesimhlonipha kangaka eNingizimu Afrika. Silo samabandla wonke, Misuzulu, into oyishilo ngoShembe ibuhlungu uma umbiza ngesilima, umbiza ngesixazamathe, umbiza ngesidawudawu, ngoba phela isilima, lawo magama onke lawo achaza isilima, lawo magama lawo-ke. Sibuhlungu ukuthi unguwe ngangezwe lakhe usungakhuluma amagama abuhlungu kanje uwabhekise kumuntu ohlonishwa kanjena eMzansi Afrika. Silimele nje kakhulu. Nami angikhonze kwaShembe futhi angisobe ngakhonza kwaShembe, kodwa ngibuhlungu ngamazwi ashiwo nguwe ojike futhi ukhonze kuyo le nkonzo, silo samabandla. Ungangezwe lakhe osewakhothama akaze akhulume amagama nje. Uma utshwala bukuhlula ngangezwe lakhe, buyeke. Ma utshwala bafowethu, isilo sihlulwa utshwala, asibuyeke. Angisigxeki ekuthukeni inhlamba, awukho umuzi ongathiwa kuyinhlamba, anginankinga nenhlamba, but nginenkinga yale lento le esisho ngonyazi lwezulu. Ibuhlungu bafowethu. Lungcono unyazi bafowethu uma lithukwa yithi omgibe, alungathuka bafowethu umuntu esimhlonipha kangaka nabanumzana abangaka la eNingizimu Afrika ababukela kuyena nabakhonza kuye, futhi lo Shembe amthuka kanje. Ngibuhlungu ngempela ngangezwe lakhe. Lento yakho yokudakwa amambawu inzima ngempela, ibuhlungu. Clearly lesihlalo okusona akusona esakho futhi asikufanele. Lo mphakathi owuphethe awunendaba nawo futhi awunendaba nawo ngangezwe lakhe, yabona. In this case ngiblame kwasa, ngiblame umuntu othatha ivideo, ngiblame nawe ngangezwe lakhe. I know who I am to blame you, but you are wrong, you are wrong. Ngifuna wazi ukuthi u-wrong ngangezwe lakhe, u-wrong lento oyenzile. Awukwazi ukuthuka ukuthuka uShembe kanje, awukwazi ukuthuka unyazi lwezulu ngale ndlela wena. Anginankinga ma ethukwa yimi noma uMax noma ubani bani, kodwa hhayi wena. Lento oyenzile is totally uncalled for, udoti, ulwabishi.